Asibiyele somkwele kama uphasoni channel ufike sibiyanga ukuyithoba sibiyanga ukuzehlisa uma uphupha la uphethe izimbali zomshado uphawuhle kakhulu nosuke libeke la ukuthi kungeze kube namathuba okuthola kumlingani ozokujabulisa noma uzothola umshado maduzane noma ke usebudlaleni manje obuhle nokujabulisayo funda Ecclesiastes 4 verse 9 to 10 take 2 are better than 1 because they have a good reward for their toil, for if they fall, one will lift up his fellow, but who to him who is alone when he falls and has no another to lift him up. Kanti uma ukubala ulahla izimbali zomshado ngaba ngophawu olubi noluxwayisa ke ngamathuba okuchitheka kobudlelwano bakho ngaso mhlobisashoniso somshado kanti futhi ngaphinde kusho ukungahambi kahle kwezinto zakho umuntu kwezothanda funda kuma lapha 2 verse 16 uthi ke for I hate divorce says the Lord the God of Israel he who divorces his wife covers his garment with violence says the Lord of hosts. So guard yourself in your spirit and do not break faith. Kanti uma indoda iphupha ibona izimbali ezinhle zomshado uphawu olusho ukuthi izoba ke nosuku wesifazane ozoyijabulisa kakhulu funa ke la Proverbs 18 verse 2 he who finds a wife finds what is good and receives favor from God. Kanti ke uma insizwa ke la esakhula iphupha ibona izimbali ezinhle zomshado uphawu loluhle nolubi ukuthi leyo insizwa ke iyokwazi ukunxenxa intokazi eyithandayo. Proverbs 21 verse 19 it's better to live in a desert than with a quarrelsome and nagging wife. Kanti la ubona ikhiwane ikakhulukazi umuhle lo uphawu ngabika ukuchuma ngabika impumelelo ezayo mhlawumbe emsebenzini yakho funda ke la uPsalm 128 verse 2 ithi ke you will eat the fruit of your labor blessings and prosperity will be yours. Kanti uma uphupha ukudla wona kumkhiwane upha usuke luluhle olungasuke lisho ukuthi uzokwazi uqala ibhizinisi noma umklamo othile noma uzokwazi uqala umkhankaso omusha ongase mhlawumbe ufakele inzuzo maduzane. Exodus 35 verse 35 uthi he has filled them with skills to do all kinds of work as engravers, designers, embroiderers in blue, purple and scarlet yarn and fine linen, and weavers, all of them skilled workers and designers. Kanti ke la uma ukuthi usebudlaleni njengamanje uphakela wona umkhiwane nalolu phawu luhle kakhulu lushintsha kulo nokuthi uthando lwenu luzoba nempumelelo. Funda ke la 1 Corinthians chapter 13 verse 4 love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it doesn't dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Kanti la mokuba uthenga njengathi usemakethe uyathenga lapho uPaul usho nalo kakhulu lolu uma ukuthi ushadile lusho ukuhlala kahle nokunethezeka emzini wakho. Funa kuRomans 12 verse 10 be devoted to one another in love, honor one another above yourself. Kanti uma ukuba uthenga noma usemakethe uphawu futhi lolu olungasho impumelelo mhlawumbe kwezohwebo noma olungasho ukuchuma nozinzo. Proverbs 10 verse 4 poor is he who works with a negligent hand, but the hand of the diligent makes rich. Kanti uma uphupha la ubona imantshi imantshi le egweba abantu uphawu osuke lusho ukuthi ngase mhlawumbe ukukhushulele isikhundleni esiphezulu noma ukukhushulele isikhundla kuso njengamanje. Funda ke la uPsalms 113 verse 7 to 8 he raises the poor from the dust and lifts up the needy from the ash heap. He sits them with the princes of his people. Kanti uma ukuphala imanje futhi kungaphinde kube uPaul ngabe ukuthi uthole mhlawumbe ngenzeka uzothola ukusongelwa okuthile ngamacala noma uzolahlekelwa ebhizinisini noma uzolahlekelwa kuloko sokwenza empilweni. Funda kuIsaiah 61 verse 7 instead of your shame you will receive a double portion,
Instead of disgrace, you will rejoice in your inheritance, and so you will inherit a double portion in your land, and everlasting joy will be yours. Kanti uma uphupha uhamba ensimini kakolweni, uPawulu uhlelo noluchaza impumelelo nenzuzo nokuchuma. Job 42 verse 10. After Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before. Kanti uma ukuthi usothandweni uphupha uhamba ngensimini kakolweni, uPawulu nalo loluhle kakhulu noluvame ukusho ukuthi izifiso zakho nomlingani wakho zizophumelela noma ke zizofezeka baduse. John 13 verse 34. So now I am giving you a commandment. Love each other just as I have loved you. You should love each other. Yes, siyabonga. Bambe la besiqhubeka futhi uNkulunkulu kusisikhulumele.